Nibona abantu ngisemaphalamende kunje mona bantshontsha imali umona badeli bayahola umona paid because of badla amathenda umona entrepreneurs, because of jealousy. imndeni yathakathana umona The jealousy is an issue. inhliziyo The heart ayivumi is not willing. khona abantu abangakavumi namanje Not willing. abanye phakathi kwenu babuye emanyaleni bazolizwa izwi baphinde babuyele emanyaleni bafana nengulube abanye bayokavudaka ngemzimba yabo abanye bayongcolisa ogogo babo emzimbeni abanye bayongcolisa omkhulu babo emzimbeni yabo balala namantombazane bayayidlabaza Ask when kodwa bafuna inhlanhla they are expecting luckies. How come? mawungeke ureverse If you uthi bonke reverse, abantu ababuyala babuyaphi ngoba kuyisunday ungabona umhlola it could be taken apart. nembhede bebelele kuyona ungabona umhlola namakhona kade bekuwona ungabona umhlola nasemakamerweni indlela bebehleba ngayo ungabona umhlola mawungavula amafoni wabo ungabona imihlola emafonini Could be taken aback within their faults. abanye banama Some secret people have got clans. abanye bashadile kodwa baneyintombi emafonini abanye bashadile abesifazane kodwa banomakhwapheni abakhona emafonini abanye baphethe iy'thombe zamanyala baphethe iy'thombe zesexy phakathi kunobuntu bendoda efonini yakho Man, within your phone. angithengisi ngeqiniso I don't sell it. ngahlukana namanyala ngiyawazi amanyala change your position Change your mindset. akekho umuntu ongoni No one is infallible. kodwa uNkulunkulu mayikhuluma nawe God is convinced. namhlanje ekhuluma nawe Speaking to the prophet. cela inhliziyo yakho For your heart. ngoba yiyo le ekubophile Heart is the issue. awuphumeleli uboshwe nenhliziyo ithunywa zakini ifuna ukukubusisa iproblem ekhona inhliziyo Your heart is an issue. ngacabanga kulezi imali oyithola emadodeni From the zokulala fornication. ucabanga ukuthi ziya nawe emathuneni You're gonna get buried with that. ngoba khona abantu nje abalalela nje imali benza usex Ucansi commission. banikeza amadoda imizimba yabo balale noma yikuphi abakhethi bafana nengulube khona amadoda akhona la amadala afana nengulube awafuni ukwahlukanisa Don't want to be. bafuna ukwakha imizi yobaba They kodwa want to construct the home of kodwa their imizimba yabo father. bayingcolisa Their bahamba bodies are belala contaminated. abanye ngoba ngikhuluma phakathi wenu babuyotshwaleni emathaveni kade bedakiwe ubusuku bonke amadlozi wabo ayafika ebusuku athi alethe isipho ebusuku The gift at night here. nabe ematshwaleni They are intoxicating. sit down Can sit la up. phansi You may sit up. baba umpopho ubeke la umpopho ubani wena ubani ubani la ubani Who's within here? ubani la Who's within here? ubani wena Who are you? ngifuna ntoni What do you want? ngifuna ntoni kuye ubani wena Who are you? nikuphi Where are you? entabeni Wandering about the mountains? niwabani Who are you? niwabani so niwabani Who are you? bakumpopho niwabani Who are you? ufuna ngilezeleni What do you want the prophet to do for him? nifuna ngilezeleni What do you want the prophet to do?
uyezwa ke Can you hear that? laba bantu enithi umuntu mayesefile ufile They are umuntu mortal. A person akafi is immortal. into efayo inyama What is mortal is a flesh. umuntu nomuntu Each and everyone. makalungise You must rectify ukuhamba kwakhe your approach. umuntu makalungise ulimi lwakhe emndenini wakhe Reconcile with your family members. letha ikhandlela eliyelo la usalapha Hello, stick candle, please. nina lonke shesha angithi uyabona ke thina esiphiwe We are gifted, esisebenza ngobizo operating through a calling. uma une gift yobizo So the potential of a calling, unokuxhumana connection nezwi likamoya with the realm of spirit. ukhulumela abantu You speak on the behalf of ezwi people. The likamoya realm of spirit. izinto zenzeke Things are happening. They will make njengoba nawe namhlanje Today as well. namhlanje uzovulwa namhlanje You're gonna be activated and open. sizovula iminyango Open the door. evalwe ngabathathi Open the sorcerers. sizovula iminyango Open the door. eyavalwa ungakazalwa Before you're giving birth. nina enihamba naye Everyone with her. nathi isibani There's a light. ngiyanikhanyisela ngalesibani Switch on the light for you. ngiyanikhanyisela babamba lapha Burning it for- ngiyanikhanyisela Burning it. ngiyanikhanyisela Siyabonga wasikhulula tshele. Yes. Siyabonga. kikisa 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 Yolele. Siyabonga Baba. Wasikhipha kuphekeni. kikisa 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 ya Siyabonga Nkosi. Oh. angithi ke manje lalanda Listen. Yeah. kukhona izinto There are things la umuthi ungasebenzi where khona the herbs are not effective. kunabantu asebewudlila umuthi abangakutshela sesilahlekelwe imali engaka We lost this asizakalanga power without khona being izinto helped. ezidinga umuthi They need khona herbs. izinto ezidinga umuntu ophiwe ngokukamoya Person who's gifted through a spirit. Yeah. siyazwana Do you ngithi ngisize understand? baba So help me, Father. ngisize Nkosi Help me, Lord. ngivule baba Open for me. kahleke mfoseke no Wake up. ninami imoya Evil spirit. elapha kule ntombazane niphelwa Father, isikhathi your time Hey! is due. lolu hamba nobani Who's with the lady there? ufunda bani umntwana Yes, Baba. ufunda bani What grade is she? Grade 10. uyaye ahlushwe yini endlini What is bothering her? Kuningi kumhlupha uyayewe. ewe Yebo. Faint. umhambisele kubantu Nangogo wakhe lapha. Did you consult for deliverance? la naye bonke nogogo bheka bonke imake imake Well. kahleke suka kuye Leave her ufuna alone. ukulwa nayo I lento want to fight a on snake inyoka that's all right suka kuye nakamata nakamata nanto iyasha iyasha lento iyasha lento iyasha lento iyasha lento uyabona lento iyasha is a snake inyoka le is a snake Inyoka. iyaphuma iyaphuma inyoka iyaphuma inyoka iyasha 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 dala Listen. ukubhidlizwa kwemsamo yobumnyama Destroy the evil altars. ngamanye amazwi Other words, lento imembethe
occupying her. umoya wenyoka The spirit of a serpent ngokumbona ephinqilika njengesnake gliding like umoya a snake. ohamba naye Spirit with her olala naye sleeping. kodwa namhlanje ngizokhipha kikisa Cast it out! kikisa Yolele. kikisa Yolele. uyisa intambo yami la My strip, le ntambo eniyayiniyibona ku-television Mabonako. angikhulumi ngalezi zakhe ey'gcwele umzimba All over the body. thina sishoda ungathi u-escom sishoda ngo-escom u-escom ugcwele emzimbeni wakho Upon your body. wena ntambo Your strip. awubuyise amafutha ami la uma kuthiwa uhlushwa ubaba woza la sikubophele thina niyekele ukudlisa amadoda woza kimi la so ifasa ithule nsi No love potion. uze Just la let the kumina prophet uyibize ngegama ngikunikele ntambo ubone ukuthi yini ezokwenzakala see what will happen. ngibopha yonke le moya Tie up all the evil spirit. umuthi ungaphindi wena snake Nyoka. moya wabomnyama Spirit of unrighteousness. ngiyakukhipha komntwana Cast you out from the child. lalapha ngifuna uyizwele Listen for yourself. aqeda ukufaka le ntambo After putting on uma the spirit, isengenile entered. uzozwa ukuthi uzophinqilika kanjani izobe isisha Oh, she's lento gonna ngingamula blood. ama-pieces I'm gonna chop it. ngifake le ntambo le uzozwa khona manje On. yazo-ke ya yezwa-ke iyasha Benny. iyasha iyasha Benny. iyasha le ntambo uyabona njani manje iyasha le ntambo It's a social. iyasha iyasha nanso-ke Benny. ya ngiyaqeda ngawo namhlanje Finish. iyasha Benny. iyasha le nto snake Nyoka. moya we-snake Spirit of a serpent. uyaphuma kuye Going out. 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 uyaphuma kuye Leaving it alone. uyaphuma nanso-ke iyasha Benny. iyasha Benny. phuma tuthanda tuthanda evacuate, tuthanda evacuate. nazo iyathutha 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 yes yes Oh, yes. yes thank you Yaba. Kikisa! Ololo. Kikisa! Mvusa, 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 mvusa. Imsebenzi yabonakala. Imsebenzi yabonakala. Awushaya izandla phezulu. Awukikisa ngezwe. Khona okumele manje ngimphuthume manje. Mbuyiseni la loyo, mbuyiseni la. Quickly. Mbuyiseni la. Bring her quickly. Oh, that's Iyasebenza ingelosi. Mbuyiseni phambili. Operating. Sit down hlala phansi. Get seated. Uhamba nobani lo? Who's with? Woza la. Sawubona mama. Good day, mommy. Sawubona mama. Yebo Good day, baba. mommy. Ninjani? Siyaphila. How are you? Usuka khona. Where to come from? Ngisuka endaweni yaseMangi. Ihlushwa yini lengane? What is bothering her? Uye unokhayize esikoleni sometimes bake bangifonele bangitshela ukuthi usewile. Uqale nini? When did it start? Mhlawumbe unyaka wesithathu lo. Umhambisile kubantu. Did you consult some other people? Ngimhambisile kodwa asizakala. Akasizakali. Without deliverance? Right. I'm a prophet of God. I'm the authentic prophet of God. Umprofeti obuya ashisa impepho. Amen. One who's born in the Akhulume inside. namadlozi. Converse with ancestors. Ngifuna uyizweleke namhlanje ukuthi Hear for intoni le. yourself today. Sit down hlala phansi lapha. Hlala phansi. La, hlala la. Ya la, hlala la. Ngifuna uzwe namhlanje. I want you to hear Buyisa intambo yami la. my strip player. Buyisa amafutha ami. Holy oil, please. Wena ntambo Your strip.
Mawungabi intambi yasemhlabeni. Don't be the ordinary strip. Ngibopha lo moya I tie up the spirit okule ntombazane. within the girl. Moya wobusathane. Spirit of Satanism. Zulu eliphezulu. Down in heaven. Amanye amazulu eduma Down phansi. from below. Dumadumane. Go down. Eyaduma esizweni. To the nations. uNkulunkulu All wase-Afrika. the Africans. uNkulunkulu wamakhosi akethu Our omhlaba. king's majesties. Mayiphiliswe le And ngane. they shall be delivered. Back to the sender. Pinda kutumelele. Mayibuyele emuva. Let them bounce back. to Mayibuyele them. emuva. Bounce back. Fake le ntambo. Put it on. Fake le ntambo izosha le nto. Get back. Ithi msize baba. Pull with her. Izosha le nto mfakele intambo le izosha le nto. Put it on. Get Lo back. uyaphalaza loyo. Who's vomiting? Khona into afuna ukuyikhipha lo ngaphakathi. About two. Ayiphume le nto ngaphakathi. Ayiphume. Out! Iyasha le nto. Penny. Mfaka. Shesha. Mfakele masinyane. Quickly. Usamanzi ami. Holy water, please. Yes, amandla ehlela phe kwakho. Stand upon. Amandla ehlela phe kwakho. Stand upon. Na umoya kuphela. Spirit of- Yayibapha la nto. Lento komandla. No. Yes. Thatha umpapa kancane. The mic. Yes. Iyasha le nto. Penny. Yes, It is iyasha. Penny. It is Penny. Iyasha. Penny. Iyaphuma la nto. Out! Iyaphuma la nto. It is going out. Iyaphuma la nto. Bheka wenzani. What's she doing? Awubheke le nto ahamba nayo. Which Bheka le nto ahamba nayo yenzani le nto. What is doing? Bheka le nto yenzani. What is it doing? La nto iyanyakaza. It is shaking. Iyanyakaza le nto. Shaking now. Ehamba nengane iyanyakaza. Shaking. Iyanyakaza le nto. Iyanyakaza le nto. Iyanyakaza le nto. Iyanyakaza le nto. Iyaphuma le nto. Ngiyayishisa manje. Ngiyayikhatha. It's a snake. It's a snake. The serpent. Inyoka. Moya wenyoka. The spirit of the serpent. Nyoka wasemkhatheni. Spirit of the Nakomunye futhi. atmosphere. It's a snake. It's a snake. It's a snake. It's a snake. Iyaphuma le nto. Going out. Iyaphuma le nto. It's going out. Iyasha. Iyasha. Tholake. Yabona ke Be still. le nto ngeke uyenze ungayiphiwe. You cannot perform it if you are not gifted. Umfundiso ongenalo ubizo ngeke ayenze Without le a nto. calling, you cannot perform it. Umfundiso weBible school ngeke ayenze le nto. Theology cannot perform it. Mama ngizomphilisa lo mntwana yangisho. I'm gonna deliver her, mother. Uyezwa mama? Today not tomorrow. Manje. Right now. Thathe umbhekise phezulu. Let her come. Yasha. Babe. Bhekise phezulu la. Let her sleep. Bhekise la phezulu. Sleep upside down. Baba. Omunye abambe ikhanda ngapha. Nifuna la. What do you want? Nifuna la. What do you want here? Omunye ithawula la. Nifuna la. What do you want here? Nifuna la khulumani. What do you want? Speak now. Namhlanje ngiyanqoma. Today, I chop you. Ngiyekeleni into mntwana. Leave her alone. Msana kumphazamisa. Do not interrupt her. Msana uyafunda mama esikoleni. Learning at school. Moya wobusathane. Spirit of diabolism. Ungibheke nawe. Moya wobusathane. Spirit of Satan. Moya wobusathane. Spirit of diabolism. Moya wobusathane. Niyaphuma. Iyasha. Iyasha le nto. Iyasha le nto. Iyasha nifuna la. Hey, what do you want? Natso. Iyasha. Natso. Kuyaphuma. Going out. Natso kuyaphuma. Going out. Iyaphuma. Going out. Phumani. Get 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 out. Niyaphuma. Going out. Niyaphuma. Going out. Niyaphuma. Going out. 1 Going out. 2 Go. 3 Start. 4 Go now. Bafutham. Holy oil. Bam. Minister. Ngiyanishisa ngalamafutha. I'm burning your holy oil. Huh? Nyasha. You're burning. Iyasha le nto. Iyasha. It's burning. Iyasha. It's burning.
7 Isikombi. 7 Sikhombisa. 8 Isishiyagalombe. 8 Shagalombe. 9 Shagalolu. 9 Shagalolu. 9 Stuka kuyi Leave her alone. ngiyanisusa kuyi I remove her. then to the sender Pinda one to man. Pinda one to. buyelana emkhathini Go where the family. Ningalinge nimphazamise esikoleni. Not decide. Nine. Shagalolu. Ngiyanisusa yes amandla Power. jayihlophe mvusa come woza ke mntanami Come to the prophet, child. yithi baba umprofeti Say, Father prophet. Umprofeti. ngiyabonga Ngiyabonga. I thank ukuphila Ukuphila. healing. yonke le moya Yonke le All evil spirits. ingaphindi ibuye Let them not bounce back anymore. ububonana ebusuku mntanami What did you see at night, lady? ngibona ugogo. Ngibona ugogo ngamazi. ugogo ongamazi ikuhlupha le Grandma bothering you? lapha esikoleni yini ebiyenzeka What transpired there? Esikoleni bengithi mangilele diskini qhamu umuntu ozongivusa ngitshela ukuthi angihambe. umuntu A human being. akazi noma nimbonile ukuthi ubegijima kanjani phansi nimbonile How she ran phansi lapha on enqashanqasha the floor. yilento jumping up and ebiphila down. naye emzimbeni It was within her blood system. imimoya mama Evil uthini spirits. Mother, what is your... Ngiyabonga baba ngamandla akho namhlanje. ashaye ihlombe Give a round of applause. ashaye ihlombe Give a round of you are applause. free you are free Khululeke. siwe Khululeke. ashaye ihlombe Give a round of applause. Kuthi ngoDisemba bengila mangathi uyakhumbula la December angitholanga nesikhathi sokuthi ngizokhuluma nawe ngoba bekubhizi kakhulu ngoDisemba ababe khona ngoDisemba ngibona ngafike ngamalana ngagcina ngihamba ngakhulumanga nawe Yeah. ngakhuluma ngomnikelo le ndawo yakho babucaba ngisuka kude nawe yeah ngisuka kude nawe kunesibusiso la Yeah. la engikhona ngenxa yakho thank you Ngiyabule. yeah nje ngizozama ukuba mfishane bengisonyazini ngafike ngathi Nkosi yamakhosi nyazi lwezulu ngicela ukuthi ungibongele ubaba uCaba bengiye kuye ngoDisemba ngafike ngathi ngicela ukuba nezimoto ngikhuluma ngezinto ezimbili la ngikhuluma ngezinto ezimbili ngithenge emavikini 2 to 3 weeks manje cash zombili wathi kulunyazi ucela lokubongele kimi kuwe baba lathi inkosi Compliment. imbusisi kikisa Hallelujah. kikisa kikisa Hallelujah. kikisa lalela kamntanami Listen, my child. ngithani kuwe What did I tell you? lalela lapha Listen. umuntu ophethe isibusiso ogcotshiwe nokungamkhuluma kabi ngeke umenze lutho You cannot interfere with that person. noma ungamzonda udlala ngesikhathi You are wasting your noma precious ungamnyanya energy. uyabona ma unyanya umuntu ogcotshiwe usinyanya wena qobo lwakho Hate yourself. Unintentional. nabo ubufakazi uthi nje wanyathela la uthi nasi iphuya imoto manje 2 vehicles. nasi key Ignition keys are there. uNkulunkulu akubusise God bless you. konke kuvuleke kukhanye kakhulu yabona inkosi ayibusise amen siyabonga Thank you. yeah Nkosi baba uCaba angazi ngakhuluma ngigcinephi ngawe njengoba ngisho ukuthi ngisuka kude nawe baba hlala phansi ngiyasebenza Bisita. ingenxa yakho baba ngineyingane ingenxa yakho baba 11 yabatwana 11 11 ha Hey, ishumnanye. baba nomsebenzi ngawuthola ngenxa yakho baba ha khona into owayenza I think it was 2016 baba wathela iswayi leli limahadlaza ngibuyisele emuva manje le emuva 2016 ngingasebenzi baba ngingenama ama qualification wathela iswayi la wathi umuntu okholelwa kimi
akezwe nomnikelo wakhe la uzoqoba leli iswayi leli ngisho bekuthiwa umsebenzi awunama qualifications awu uzowuthola baba ngaya ngingenama qualification yangifundisa ikhampani ha ngenxa yakho baba Xaba angazi ngakhuluma ngigcine phi ngawo Kekesa akubusisa uNkulunkulu uyabona nje namhlanje Today, into kumele uyenze what you should do ngingakubeka isandla before I ambrogate you, lamafutha engiwaphethe ngiwaphathele all wena that I'm present, with your best interest at heart. Inibingelele enqabeni igama lami nguphilile Hlophe ngihlala eFenderspost bengizobonga kwingelo sikababa umprofeti ukuthi ngalahlekelwa imoto and then imoto ngitholile ibuyile iphandle ibuye iphila saka ayina scratch ayina next ngiyabonga ingelo sina senqabeni Imfula zempilo zingiletha mina kepha ngiyabona baba nguwe ongahamba nami